Angizukukhuluma ngomakhelwane wami, ngizokhulumela izulu. Uma ukhulumela izulu elimini lwakho kuhlala izinto zaphezulu. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu ukuthola lithuba. Ngizoba mfushane kakhulu, ngizoya ezwini. Haleluya bazalwane. La uma ngizofunda izwi, iyavuka lento ukuthi umphathi wohlelo ubenalo ilungelo lokuthi afunde wonke lamazwi lawa nje, athathe iphepha afunde ukuthi izwi lokuqala namhlanje, ngoba kwamazwi esikhombisa lithi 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 lithi, kodwa ngoba kusinganekwane futhi abanye bakuthatha njengenganekwane. Haleluya. Kodwa ngiyakuqonda uJesu Kristu uthi nina ningumzimba kaKristu, sizopresent umzimba kaKristu. Haleluya. Ukube beyishilo uJesu Kristu ukuthi wena ungumzimba kaKristu, bekuzoba umuntu oyedwa akhuluma umzimba kaKristu. Kodwa ngokuba ushilo ezwini lakhe ukuthi nina ningumzimba kaKristu, ingakho singazi ukuzodlala isikeshi, kodwa sizokhuluma umzimba kaKristu. Haleluya. Kunabantu la amazwi akhulunywa ugogo wakhe angakazalwa, uthi mayezalwa uyatshela ukuthi hey, amazwi okugcina ugogo wakho mhla ehamba emhlabeni wathi wathi wathi, namanje basawabambile. Kodwa nawa amazwi okugcina akhulunywa uJesu last time kade efundwa, uma ungambuza namhlanje akawazi, kade efundwa last time. Haleluya. Namhlanje futhi azofunda. Uma ubuya ngoGood Friday olandelayo uthi uyambuza athini amazwi esikhombisa, yazi ngiye ngizwe bethi ugogo wakho mshayi hambe emhlabeni watheni? Hayi, ugogo watheni, mina ngizoba nezinkomo eziningi. Haleluya. Kodwa amazwi kaNkulunkulu awabanjwa, hafi nebhadi into kaNkulunkulu. Haleluya. Akekho kayihluphe nje ethi konje uJesu watheni esehamba, kodwa uma egulela umndeni wakhe noma isihloko sakhe sesibhedlela uzobuzisisa emanesini, kodwa utheni nje esehamba, amazwi okugcina utheni? Haleluya. Sizokhuluma ngamazwi kaJesu okugcina esehamba. Uphinde futhi usenzela umusa, uthi sengiyahamba ngiyakubaba, kodwa nginishiya not nginishiya noMoya oNgcwele ongumduduzi. Usenzela umusa noma eseyinhlungwini esebunzimeni, uthi anginishiyi nodwa, kodwa kasho kuwo wonke umuntu, usho kumuntu omamukelile. Haleluya. Akasho kuwo wonke umuntu, kodwa usho umuntu ovumile. Uthi sengiyahamba ngesiphambanweni ke manje, kodwa ngisanishiyi nodwa ngoba ningamukele mina, kodwa sengishiya noMoya oNgcwele oyonifundisa azenze konke nala mina engingafikanga khona. Uma iChrist the Answer noma uBishop esenza izinto abangazi kuqondi, abazi ukuthi utheni uMoya oNgcwele, yingoba akalifundi iBhayibheli. Kanti ke sekwenzakalani manje? Anginishiyanga nodwa. Uthi ngizokwenza imisebenzi nala mina engingayenzanga khona. Into engiyithanda kakhulu ngokufunda iBhayibheli, anginendaba nokuthi ngingafellowshipha kuphi, ngoba ngifunda iBhayibheli. Anginalo uvalo ukuthi hey, mangake ngizwa amazwi nje bazongithatha ngiphume eChrist the Answer, ngenxa yokuthi ngiqonda iBhayibheli. Haleluya. Namhlanje sabo sinovalo ngoba iBhayibheli asilifundi, silalela konke abakushoyo. Haleluya. Ngizocela babuDlamini ngokukaMarko 15 verse 34 bese ngihlala phansi. NgokaMark 15 uverse 34. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yes. Okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Haleluya. Namhlanje sizofuna abantu abazoza kuNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje sandelwa abantu abashiya uNkulunkulu. Akuyena uNkulunkulu obashiyayo, kodwa yibo abashiya uNkulunkulu. Abanye babashiya bekhona ebandleni ngezenzo, amshiya uNkulunkulu. Akudingi ukuthi uzuphume ungabi sebandleni okukhombisa ukuthi hayi akasakhonzi, kodwa ngezenzo uyamshiya uNkulunkulu. Ithi iBhayibheli kuyofakaza abantu, akuzi ukukhuluma thina ukuthi singamaKristu, bathi yebo lo ungumntwana kaNkulunkulu, ngokubona ukuhamba kwakhe baze babone ngisho ukukhuluma. Uthi ya. Isikhathi lesi uma ubona izinto zenzeka, mina ngisho ungakhuluma uthi angidideki, ngoba ngilifundile iBhayibheli, lithi ngalezi ikhathi kuyoba khona even ngisho umphiki Kristu. Umphiki Kristu ngeke afike eqhamuka kwelinye izwe khona ebani, uzoshintsha ukwenza, ashintshe ukukhuluma, uthi ngoba simazi nje, bathe nawe sikubonile ukwenza kwakho kunaye uJesu, uthi cha, nibona ukufana. Sebefikile impela, bakhona ebandleni, kodwa izenza zisho ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Baba, ungishiyelani namhlanje? Besingakhala sithi, Nkosi, masingakushiyi. Nkosi, ngisibusise.